UNjoko Ihobosha umfokaMbambo ungomunye wabaculi bamaskandi abasebenze ngokuyimisela besafika, njengamanje sebedla ithukuthuku zabo mabefika estage. Umculi noma ngabe yimuphi, noma ngabe ucula yiphi i-genre, mayifika estage, mayisefika evumisa ingoma yakhe, i-crowd bese ikhombisa ukuyazi leyo ngoma, obviously leyo ngoma leyo isuke yaba hit, noma leyo ngoma leyo isuke iyi-hit. UNjoko umfokaMbambo beyibambe phansi i-crowd la ade performa khona komunye umcimbi, eyivumisa iy'ngoma zakhe. I-crowd ngendlela ade ivuma ngayo ingoma kaNjoko, uyabona ukuthi namanje lezi ngoma kahle kahle zisashisa futhi abantu basayithanda. Uyamazi uThembelisa, hawu ntombi uthanda abafana, ngizwile kuthiwa nawe uyashela, angizwa bethi uyashela, uzoqaphela take away, take away, uyababa.